kweMaths yazi. Mana kwenzakala kwiScience. Ngaphasa kahle kabi kwiScience yazi. Ummisi wami wazi wathi ngihamba ngama-flying colours. Oh, mshana yini ungabuyanga phela uzobuya uzomtshela imali ukuthi hayi laphana ngubeke kahle endaweni ethize. Malume phela ngiyazi na ukuthi ushaya. Yeah. Phela ngithi ngiyafika. Namhlanje angiphuzi nje mshana ngihleli nje uyangibona ngihlalele nje ngibone. Uthengela ikhothi malume ungifundise ucela ungifundise naye Maths. Oh, mshana mana leli phepha leli phepha leli ngithole lapha ka Pick n Pay ngale ngasi kade ngothenga igross. Asengiphiwa le phepha leli ngathi hayi ngizoke ngibuze kahle umalume ngeMaths. Yabona la khona yonke into ngeMaths ukuthi nje kuphela mele ungichazisele kahle mase kuyabalwa la. Okay mshana. Ya malume. Uwa revise leli phepha. Angaze ngirevise ngilibuye ngalithanda ngabona mhlambe so revise nomalume. Okay, before se revise. Okay mshana. Uyazazi izinto ezizophuma. Izinto engaphuma ephepheni angizazi phela malume mhlambe ngingagesa. Mana kanethi yabo iphepha osukulibhala ngomhlaka lokungane uma ubhala iphepha lokuqala ngithi inyanga ingaki zo 12 angeke. Yebo. Yeah. Okay fine. Esibone le phepha lichaza ukuthini? Nahle. Awumela mshana masilipheste njengayibhodi la. Mama msesiqalele siyafona. Ya mshanami ngifuna ukufundisa. Malume i-calculator before I-calculator ayikho calculator umqondo wakho. I-calculator ayingekho kuqala. Kwakusebenza ingqondo. Nathi ngoba usibona sibadala kwakusebenza ingqondo. I-calculator ayingekho nje kudala.